ngiyakhulekela ke Ndlonto ngiyakhulekela nina ishingishane ngiyakhulekela kini bomamvula kuvaliwe ngithe makhosi amakhulu ngiyakhuleka makhosi ngiyakhuleka kini bodlamba impolokothwayo bondla amandla okulamandebele nina beqina ligadanya into benzani indindi bathi uxoma kahle wakwesethu Awu bafana inuki ngosiwe phakathi osizweni emafoyi khwama sekudubula umbhayimbayi iqhela wena sikhwama kwavela behleke nenkinga zabo kwantomba isipetule kuninda nekholwa kwavula kuvaliwe kwanyembezi zomthakathi isulwa ngomkhuleko wekholwa emzini ohlasa njengebabukeli ungadideki la siyabonga kakhulu nje babukeli njengoba ngishilo nje namanje ngiyanithanda usuku la namhlanje la ngiyi16 luhambe kahle kakhulu kumina abafowethu bonke kade ngibasiza basizakele ngeke ngiyibize futhi inombolo ngoba ikhona lento engingayithandi mangabe uwumsizi wabantu uwe phela osuku usiza abantu there is no need yokubuza ukwenza ishow uzokwenza ama show off ukuthi ke wena seyini osuyenzile nokuthi wena uphethe malini nokuthi imali phela imali mawuyiphethe bakithi eyakho uyabona there is no need ukuthi wenze ishow off babukeli Nkosi yami cha ngiyabonga kakhulu sengigcina nje iproduct kaDokotela uMncwabo Uyahlehla iseyikhona isiyatholakala nayi njoba siyibona nje sonke ebhaliwe la ngaphandle vuka mama kuyicelela kuba bathi awuvuka mama bakithi ayiyawenza umehluko iyalekelela nje kakhulu kakhulu nje iyawenza umehluko mawuyiphuzile bangizwa phela ababonayo awubakithi kanti nalabafowethu laba bafakile isandla lapha mama besididiyela kuma ingredients bafake kakhulu abafowethu ukuthi hayi konke okwenzakalayo mawukwenza phela ngananga uvuka mama bakithi hawu namandla abafowethu laba asuke khona akwengithi mhlawumbe kuthiwa utholi nje abantwana bhuti hey makwabamba lapha hayi suka hawu bhuti awuthola abantwana ngikhona ngila 7334 kanjani nje wena hayi buya la come lapha bhuti come lapha kuze nomsinde ekhaya nomsinde egcekeni uzoncipha mawukwathola nje lapha phela angithi mawungenawo amandla banomsindo uthothi nomama ekhaya uba nomsindo bamandla phela egazini agamlekile buya lana amandla ngibuyisele mina ngikhona nje la iyatholakala nje kodwa okwamanje isatholakala kimi kuphela bese ngithi masengigcina ngomhla ka30 abantu abawu20 kwabesilisa abawebe khona ngoba ngibanikeza nje mahala izobe iphuma eze ipackage nginathatha mayikuphathe kahle uzoyibuyela mayikuphathe kahle uzoyibuyela ngiyabonga kakhulu inombolo engisayisebenzisa ababukeli emakhaya iseyinye nje 073 219 664 office 034 004 0011 yizo nje zombili lesiphukuphuku lempatha yomuntu esisebenzisa o65 angiyazi kwakuyazi isebeke bazama ke kaningi kwenza imgilingwane ngenombolo yami inombolo yami phela yenze kulutho lo muntu osebenzisa inamba ethi 065 68 77 567 lo 500 oqole lo yamama lapha eGoli yebhuti uzokuhlukumeza njoba nje nami namhlanje entambama ngiyaqala ukukhulumisa ngizokwenzisa ngiyazi ukuthi le number oyisebenzisayo uyithenga nje kulama Pakistan lawa uyithenga kulama Pakistan abuya le ngaphandle angenama passport angenangqondo njengawe ucoshe nje le data package ecoshwayo kodwa hayi ngiseduzana nje kwakho uyabona nje ulo unyathela nami ngiyanyathela eduze kwakho ngiseduzana ngizokusondela ngizokubamba nje kabuhlungu ngizokugqilaza ngifisa ukuthi mangabe uye toilet ungasebenzisi toilet leli nomasipala involve ngifuna usebenzise toilet leli lomgodi mawuzoliswela lomgodi ngifuna usebenzise ibhakede
Ngifuna usebenzisa ibhakede 10 liter. Ngoba 5 liter uzoba mncane. Ngifuna udla 10 liter nje. Toilet 10 liter. Uthi mawusuphelile 10 liter. Bese uyazondla uyatapa nje uyayilekelela uyatapa nje uyayilekelela uyatapa uyayilekelela. Mawufisa amanzi uyikhulule shwi mawuqeda uthathe unathe uyozikhululwe yimi hayi ngoba hayi ngizobatshela labafuthu lapha ngizobatshela ukuthi usukhona uzama ukuzenza mina basopa my number is 073 219 664 ngomhla ka30 babukeli ngomhla ka30 ngizobe ngikhona la ekhaya zizobe zenzeka ngapheko kwenzeka zizobe zenzeka ngalendlela letithi usathana ngomhla ka30 noma kanjani bese ngithi abasuka ekudinga ngomhla ka29 bangafika bangawenza ama bookings for ukuthi bathole indawo ukulala so that ekseni bezokwazi baziprepare bese ngithi ngomhla ka29 ngomhla ka30 if akwenzeki ukuthi baphelele noma iphele le number esenginayo ngeke ngiyibize ngegama nangesonto ngizobe ngiqhubeka ngoba khona abanye abantu abalihlonipha ilanga la ngesabatha hawu hey nami sengivele ngashaya khona awuthi ngijike khona abanye abantu abalihlonipha ilanga la ngomgqibelo ngesonto kodwa futhi hayi izobe nje igubhi iTLB izobe isagubhile nje iTLB izobe isagubhile nje iTLB bese ngithi ke ekugcineni khona ke enye iproject engiza nayo yala osizweni yala eSmauza yala eMountain yala nelokishini yala eKatsi wola mjita wola bafowethu bamaphela phela hayibo sorry na hawu nami sekithi bamaphela bamalocal ngifuna ukuthi kini bafowethu neni driver amalokal ngizoninikeza nje inyanga ibe yinye mangwengezwe kuthiwa alikhi iphele elishayisile la eMountain ngizophinda futhi ngenza ama means ukuthi ngitomulo o driver nje bazoba bahlanu ngizobathathela ama license ngeke ngibathathele code 8 hayi ngeke code 8 bazowenzani ngizobathathela code 10 uma ke bayiphatha kahle futhi ngaze ngajabula ukuthi bayiphethe kahle abashayisanga la eMountain futhi alikhi iphele litshontshiwe la eMountain ayikho imoto etshontshiwe la eMountain bese ngenzela futhi abawu20 ama PDP iproject nje le ngifuna ukuyenza yimngedwa phela umncwabo bakithi awukonta nazini ngisho ungabuze eLimpopo ebantwini abasebenza emgodini bayazi phela yimngedwa nje umncwabo bakithi ngisho eLimpopo ungabuza khona bayokutshela yimi nje ngedwa ngathi ngiyababona sebephuma lapha ngathi ngiyababona ngifisa ngizokwenza nje lokho maduzane ngifuna ukwenza lo mkhankaso othi mangabe nje la eMountain ngavelanga neyodwa ingozi yephela ngifuna ukwenzela nje o driver bamaphela bakithi into emnandi into enhle bese ngithi ekugcineni ngizothathela nje babe bahlanu ama license ukuthi bayiphathe kahle ba drive kamnandi angisho phela ukuthi abana ama license baphathi bamaphoyisa angisho ukuthi abana ama license that's why ngithi ngizobenzela ucode 10 I mean ngizobe ngiba upgradeisa from code 8 laba bano 8 angisho ukuthi ba driver ngaphandle kwamaphela awu bakithi ngiyaxolisa kakhulu angisho ukuthi ba driver ngaphandle kwama license kodwa ngizothathela abawu10 ama license ucode 10 ngoba ucode 8 ngineqiniso lokuthi banawo phela ngeke ba drive phela ama license engekho hayi bo ngeke unamanga ngeke ngiyakutshela mina uhlekani ngiyakutshela ngeke bakwenze lokho ngeke ngizothathela nje babe 10 bese kuthi mabeqhubeka futhi beyiphatha kahle ngithathele abawu20 ngibenzele ama PDP ngizobenzela ama PDP bazoba ngu20 ngiyabonga kakhulu inombolo engisatholakala kuyo
0732196664. The reason why ngithi ngifisa ukwenza lokho ingoba sisonke sila lokishini laseMountain, sisonke sila isimausa, sila selokishini elinokuthula, futhi baphinde bangenzele into enhle nengiyithandayo, bangitransportele abantu ababadukisa abantu, babaletha nje kimi kahle ngendlela. Ngifuna nami ukuthi ngibuyele phela ngiyonikela emphakathini, ngiyibongele kubo labafowethu. Ngiyabonga kakhulu, nibusiseke, ngibonge kakhulu nangedatha lenu. Ngiyabonga nje nakuwe. Hawu usuyaliboleka idatha, hayi liboleke futhi phinda chofa. Okugcina chofa okugcina liboleke okugcina. Nakho ke awubonike, hey yiko ngikuthanda nje wena, yiko ngikuthanda. Why? Ingoba even idatha unalo uyaliboleka ngoba ufuna ukubuyela phela umncwabo wabantu. Kuseyimi nje kuphela, kuseyimi phela umncwabo uhlehlile, umncwabo uyahlehla. Bese ngithi mangabe usuka Egcekeni ufisa ukuza la engikhona, vele ungene kwi-Google map yakho nje uthi Dr. Mncwabo Uyahlehla, iza kuthatha ikubeke la. Ngisalaphela endlini, angilapheli kulezi ndlu lezi ezisheshe iphazamiseke umoya mawumningi. Ngisendlini nje impela, futhi angingaqhasha, ngiqhashile bakithi, akunama stand ozazo ngibuza irent. Nala engilaphela khona akunayo imdiyadi, akunayo amakhalibhodi ukuthi sibuye mhlawumbe siphumulele khona. Angikho kule ndlu ethuswa ngumoya. Lo olaphela kule ndlu ethuswa ngumoya lo zenza mina uzoba nenkinga. Ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya, niphile kamnandi, okuhle kodwa okuhle nokumhlophe emakhaya. Ngiyabonga. Ngiyakhulekela ke Ndlonto, ngiyakhulekela nilayishengishane, ngiyakhulekela kini bomamvula kuvaliwe. Ngithe makhosi amakhulu, ngiyakhuleka makhosi, ngiyakhuleka kimbodla impolokotho abondla amandla